Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Isibingelelo lesi esihle kakhulu ngoba siguqisa amadolo ezulwini, siguqisa amadolo emhlabeni, size siwaguqise nangaphansi komhlaba. Udumo bese luya kuNkulunkulu Baba ekhaya ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. Ufunda baseFilippi chapter 2 qale kuverse 9 ugcine kuverse 11. Bangcwele siphumile emkhosini, besisemkhosini wensuku eziyisikhombisa, 7 usho ukuphelela, besisemkhosini ophelele wensuku eziyisikhombisa. Sikhulekela izinkonzo zikaJulayi zasemabandleni onke, sikhulekela nokuphepha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngithe uma ngithandaza uNkulunkulu ngibuza ukuthi namhlanje siphumile emkhosini sizokhuluma ngani noma sibuyela kulezi inkonzo bezivele siqhubeka ngazo. Wayesebeka-ke ukuthi angikhulume ngaleli zwi njengoba senisibonile isihloko namhlanje nje. Angazi-ke noma namhlanje kuphela kodwa namhlanje. Angazi-ke noma kuzoqhubeka kodwa-ke engifisa ukunikhumbuza khona ukuthi kusasa ngizobe ngisemngcwabeni ngokugcinwa inkosi eHermansburg enseleni. So le weekend ngibhizi yonke ukube ngiyazenzela bebezoke bethi kuma abazalwane ukuthumela ama-messages. Angisho ukuthi niyeke uma uyibona ukuthi ijahekile ithumele ngoba isikhathi iyona into ezobe ingekho. Yabona noma ngakutshela namhlanje ngibuya manje wase ngizokwenza inkonzo ilokhu ngiphumela ekhaya ekseni ngabo 8 ngaya kubantu abakhayo ngoba angikwazi ukubathengela izinto. Ngifuna izinto ezoba lasta iweekend yonke besebenza, ikakhulu ngoba siphuthumisa amashawa. Sekungesonto elizayo abazalwane befike laba bezenkonzweni funa bawafice phelile. Manje njengoba umuntu ezovuka ekseni kusasa, umuntu drive isikhathi esicishe siba amahora amathathu sibheke eGreytown noma singezufika kuseduze kwakhona, kufanele ngihambe ngizithengele izinto umsebenzi ungajami. So bengehla ngenyuka-ke kuma-hardware ngithenga ngilayisha okulayishekayo, ngiqashe nemoto. Umuntu usesebenzile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uWhatsApp kahle ngize ngixoxe lento angikaze ngiwuthinte lo ngugcina ekseni. Njengoba ngizongenza inkonzo uma ngiqeda ukuyifaka ngivula amadatha makuzothululeka yonke lenqwaba. Ukuthi ngoyiqeda nini angazi. Ngoba vele seliyashona ilanga. Emva kwalokho kusasa umuntu uvuka uye emngcwabeni. So uyabona ukuthi isikhathi sama voice note nama messages kaWhatsApp asisekho. Ngenzeka ukuthi amanye anamhlanje ngoze ngiwabone Monday. Ukuthi Monday nini ngoba kuzobe sekunama bookings angazi. Ngizama ukwakha isithombeke ukuthi uma ubona ukuthi ayijahekile message yakho kuzokusiza ukuthi ungayithumeli ngoba ngiqakekile bantwana bakaNkulunkulu. Angidluleke lapho. Bengichaza nje khona umuntu ezo-understanda ukuthi uma engayitholi impendulo kwenziwa yini. Uma ungayitholi impendulo ukuxakeka engikhona. Njengamanje nje angazi mhlambe mase ngithumela inkonzo ayobe over 100 ama-messages ebheke mina nje ngingedwa. Siyabonga-ke, sizokhuluma-ke ngabaseGalathiya chapter 5 verse 26. Isihloko sakhona sithi masingafuni udumo oluze, siqalana, sifelana, umhawu. Masiguqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyacela ube kanye nathi usifihle edwaleni elinguwe. Siyabonga Nkosi ukusigcina kulomkhosi kuze kube manje. Ngiyacela Moya Ngcwele khuluma phakathi kwethu, uzambule. Silungise amabala, sizikline, silungele usuku lokungena ekhaya ezulwini. Siyabonga egameni leNkosi uJesu Kristu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi bangcwele. Ngiyacela sifunda baseGalathiya chapter 5 verse 26.
AbaseGalathiya chapter 5 verse 26 ufundeka-ke kanje: Masingafuni udumo oluze, siqalana sifelana umhawu. Iyona nto ebulala ibandla le. Ibandla lifile abantu bafuna udumo olungenamsebenzi. Ibandla lifile abantu bayaqalana, abantu bafelana umhawu. Umdumisi unomhawu ngoba umdumisi othize ugqoka kahle, noma umdumisi othize unezwe elihle, noma umdumisi othize muhle kunaye, noma umdumisi othize ukhulunyiswa abantu obrother yena akakhulunyiswa, noma umfundisi othize ushumayela kangcono kunami. Ibandla lifile likaNkulunkulu umona, umhawu. Isona esinye sey'khali esisemqoka usathane asisebenzisa ukudestroy ibandla. Iyona nto yamdestroya kwayena uphuma ezulwini, wayenomona enomhawu ezilinganisa noNkulunkulu. Omunye aze akopele umkhuleko womunye, akopele izilimi ezikhulunywa womunye ngoba efuna ukugqama naye, efuna udumo oluyize. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. uNkulunkulu usiphile iziphiwo ngokuhlukana kwethu. uNkulunkulu unendlela yakhe yokwabela abantu izinto ukuze umzimba wakhe oyibandla upheleliswe. Wena ungalunga yini uney'ndlebe eziwu-4 amehlo engekho? Ezimbili iy'ndlebe zibambela amehlo, ezimbili zibambela iy'ndlebe. Cha. Mayipho yini sifuna iziphiwo zabanye abantu? Ufuna ukushumayela njengomfundisi othize, ufuna nawe ukukhuleka njengomama othize, ufuna ukwenza into eyenziwa. Cha, musukuba yikhophi yomzalwane. Ikhophi yohlala iyikhophi, ngisho isisertifayiwe. This is certified a true copy of the original, but it remains the copy. Ngakho-ke masingafuni udumo oluyize, siqalana sifelana umhawu, sibulala ibandla likaNkulunkulu. Umfundisi akasamamukela omunye unomhawu nomona ngoba uyathandwa mhlawumbe abantu lo, noma uthandwa umsunguli webandla, noma ifounder yebandla, noma uthandwa ibhishobhu elikhulu, archbishop. Bazalwane, masingafuni udumo oluyize, siqalana sifelana umhawu. Uma siphila ngomoya, masihambe futhi ngomoya. Kunesijeziso ukuba nomona nomhawu ebandleni. Ngicela sibheke uMaria, uMiriam, dadewabo kaMose, waba nomona beno-Aaron. Kwenzekani? Masibheka uNumeri chapter 12, isihloko sakhona sithi uMiriam no-Aaron bamelana noMose, uMiriam yajeziswa. Verse 1, uMiriam no-Aaron bakhuluma bemelene noMose ngenxa yowesifazane wakwaKhushe amthathile ngokube wayethathile owesifazane wakwaKhushe. Bathi, imbala uJehova ukhulumile kuMose kuphela na? Akakhulumanga nakithi na? Babangukukhuluma kaNkulunkulu noMose. Ungazihlanganisi nomunye umuntu, ungazifanisi nomunye umuntu. Ngiyakhumbula ngake ngayixoxa kudala ekhaya lezwi ukuthi nginencwadi la ekhaya kunomfana wayeko-4-5 years waba nezambulo ngoJesu. Angikho-ke kakhulu lapho. So kule ncwadi kuvezwa isithombe sikayise nonina, uyise umfundisi, kuyise nonina udadewabo naye lo mfana. Unina uqhamuka la ugqoka ibhlukwe. Umfundisi lo, umama umfundisi ugqoka ibhlukwe. Le ncwadi makushiwo basendaweni ethize eMelika, noma eCanada yini, la besebenza khona njengomfundisi nomama umfundisi. So indodana yabo le at the age of 5 yaba nezambulo noJesu, yabonana noJesu baxoxa. Ngithe angikho lapho. Sengithi-ke mina, hawu, yindaba uJesu engakhulumanga nalo mfana ukuthi tshela umama wakhe ayekugqoka amabhlukwe,
noma indaba uJesu engakhulumi nalo mama noma-ke nendoda ayeke lo mama ugqoka amabhlukwe. Ngangizicabangela but ingihlupha leyo nto. Kuthe ngingazelele ngihlezi la ekamelweni, kwakhuluma izwi elikhulu phezu kwami, lathi ngiyizwile njalo lento ikhulumile. Ngathi yiphi inkosi? Wathi uthi angimtshelanga ngani umama umfundisi ukuthi akufanele agqoke ibhlukwe. Ngase ngithoba ngalalela. Wathi lo mama umfundisi usemaplazini aseMelika, bayasebenza bangabalimi, bahamba emasimini. Wena ula eSouth Africa, umsebenzi wenu awufani. Mina kuwe ngidimanda ukuthi wenze izwi. Ngithe mina ezwini lami owesilisa angagqoka owesifazane, owesifazane angagqoka owesilisa. Musuzikhathaza ngabanye abantu, musuzikhathaza ngabanye abantu, kodwa khathalela ukwenza izwi lami wena, ungazifanisi nomunye umuntu. Ngaxolisa, ngabonga. Wathi ngilindele ukwenza izinto ezinkulu ngawe engingezuzenza ngabo. So kunezinga lokukholwa engilifunayo kuwena. Wayesekuphinde kwesibili ukuthi kunezinga lokukholwa alifunayo kumina. Angiyaphuma-ke kuleyo ngxoxo yethu noJesu. Sengiza la-ke ekuthenini oMiriam no-Aaron bakhuluma bemelene noMose ngenxa yowesifazane wakwaKhushi amthathile, ngokube wayethathile owesifazane wakwaKhushi. Kusho ukuthi babe-complain ukuthi yindaba uMose ethathe owesifazane wabezizwe, ngoba kufanele sishade nabantu bezizwe. Bathi imbali uJehova ukhulumile kuMose kuphela na? Ngabe uMose yedwa uNkulunkulu akhuluma naye ebekodwa eshade nowesifazane waseKhushe? Eyibona lonto babeyigxeka beyihlaba. Lithi izwi lenkosi uJehova wakuzwa. Kodwa lowo muntu uMose wayemnene kunabo bonke abantu ababesebusweni bomhlaba, ngoba kuyasidinga ukuthi sibe mnene bazalwane. Uverse 4, Jehova wayesekhuluma ngokuzumayo kuMose naku-Aaron nakuMiriam wathi, wozani nina nobathathu etendeni lokuhlangana. Baphuma bobathathu. Yakhumbula sikhulumile ngetende lokuhlangana, ukuthi indawo yakho hlangana khona noNkulunkulu. Wababiza wathi nina nobathathu wozani siye etendeni lokuhlangana. Khumbula ukuthi babetheni, bathi uNkulunkulu ukhuluma noMose kuphela, akakhulumanga nakithi na? Ngesikhathi sebesetendeni lokuhlangana, verse 5, uJehova wehla esensikeni yefu, wema ngasemnyango wetende, wabiza u-Aaron noMiriam baphuma bobabili. Wayesethi, yizwani manje amazwi ami. Uma kukhona umprofeti phakathi kwenu, mina Jehova ngiyakuzibonakalisa kuye ngombono. Uma kukhona umprofeti phakathi kwenu, mina Jehova ngiyakuzibonakalisa kuye ngombono. Ngikhulume kuye ngephupho. Verse 7, inceki yami uMose akanjalo. Uthembekile endlini yami yonke. Ngiyakukhuluma naye umlomo nomlomo ngokusobala, kungabi ngamazwi ayimfumbe. Isimo sikaJehova uyakusibona. Anisabanga ngani ukukhuluma ngenceki yami uMose na? Ukuthelo kaJehova yabavuthela, wayesemuka. Sithi isihloko sanamhlanje, masingafuni udumo oluze, siqalana sifelana umhawu. Basifuna udumo oluyize. Khumbula phela uMiriam uyena lo ngesikhathi uMose ingane zelwe efihlwe emhlangeni ohamba wayomgada. Mayisifika indodakazi kaFaro ifuna ukumthatha, wagijima wathi ngicela ukukutholela ozokuncelisela yona umHebherukazi, kanti usho unina. Namhlanje usezibona engcono, useyaquestion, uyabuza ukuthi uNkulunkulu ukhuluma noMose kuphela, akakhulumi nathi. Uthi uNkulunkulu uma kukhona umprofeti, angithi vele uMiriam wayumprofeti,
Kodwa uNkulunkulu wayekhombisa ukubhadala uprophethikazi bukaMiriam. Uthi ngiyokhuluma kuye ngombono noma ngephupho. Uma ngikhuluma ngombono noma kungacaci kahle kube imfumbe. Kodwa uMose ngiyokhuluma naye ngoba yena uthembekile endlini yami yonke. Ngiyokhuluma naye umlomo nomlomo ngokusobala, kungabi ngamazwi ayimfumbe. Uyobona ngisho isimo sikaJehova. Abesebuza athi, anisabanga ngani ukukhuluma ngenciki yami uMose? Bantwana bakaNkulunkulu asibahlonipha befundisi. Mhloniphe noma ngabe umbone engenzi kahle, mhloniphe ngoba ubekiwe kulelo bandla. Masingafuni udumo oluyize, siqalana sifelane umhawu. Musufela umhawu umfundisi wakho, musufela umhawu umzalwane wakho, musufela umhawu umdumisi wakho, musufela umhawu noma ubani owenzani endlini kaNkulunkulu. Musufela umhawu ngoba ubona omunye Nkosi seseshada usele wena, noma ubona enye insizwe yashada usele wena. Asingafelani umhawu. Namhlanje isihloko sithi musufuna udumo oluyize. Balifuna uMiriam no-Aaron udumo. uNkulunkulu wathukuthela wababiza manje wathi etendeni lokuhlangana wehla ngensika yefu. Uyamfuna uNkulunkulu ukumbona ethukuthele? Yekumona, yekuqalana, yekudumo oluyize, yekukusola, yekukhonona, yekukuhleba ngabazalwane bakhe ebandleni, yekukuhleba ngenceko kaNkulunkulu. Naye inceko kaNkulunkulu ayiyeke ukuhleba ngabazalwane kunkosikazi wayo, nonkosikazi ayeke ukuhleba ngabazalwane endodeni yakhe. Akekho umuntu ofanele aphathe igama lomunye umuntu. Engekho kabi. Hayi akekho nalelo lungelo. Lithi-ke izwi lenkosi uvesi 9, intukuthelo kaJehova yabavuthela wayisemuka. Verse 10, ifu lasuka phezu kwetende, bheka uMiriam wayesenothoko njengeqhwa. U-Aaron wambheka uMiriam, bheka wayenothoko. U-Aaron wathi kuMose, Nkosi, ake ungabeki isono phezu kwethu ngalokho esikwenzile ngobuwula njengalokho esone ngakho. U-Aaron umfowabo kaMose usembone inkosi, uyakhuleka ukuthi Nkosi. uNkulunkulu uzokushaya akwenze lo muntu ongamhloniphi umkhulekele. Lo muntu ongamazi ukuthi uyini umhloniphe, indlela azokushaya ngayo. Yeka-ke lokho okwenzayo. Kuyeke musuhleba, musukhuluma kababanye abantu. Washaywa uMiriam, Aaron wabiza umfowabo ngenkosi. Nkosi, ake ungabeki isono phezu kwethu ngalokho esikwenzile ngobuwula nangalokho esone ngakho. Ake angabi njengofileyo onyama yakhe idliwe ingxenye nxa ephuma esizalweni sikanina. uMose lwabamkhulume kabi, lithi verse 13, wakhala kuJehova wathi, Nkulunkulu, mawumphulukise ngiyakuncenga. Jehova wathi kuMose, uma uyise bemkhafulele ebusweni, ubengebe namahloni izinsuku eziyisikhombisa na? Makavalelwe ngaphandle kwekamu izinsuku eziyisikhombisa. Ngasemva kwalokho uyakubuya ngeniswa. uMiriam wavalelwa ngaphandle kwekamu izinsuku eziyisikhombisa. Abantu abahambanga waze wabuyiswa uMiriam. Ngasemva abantu basuka eHaseroti bamisa ehlane lasePharani. Bangcwele. uNkulunkulu uyakujezisa mayithanda. Ngisho sewuncengelwe inceko kaNkulunkulu, isikuncengelile ukuthi uphulukiswe, mayithanda uzokujezisa ngesikhathi esithize, ngoba ufuna wazi ufunde ukuthi unguNkulunkulu. Angiphethe, masingafuni udumo oluyize, siqalana sifelane umhawu. Babunsibando ovalelisayo, benginikwe le message namhlanje. Ngiyacela sikhuleke siguqe. uNkulunkulu wethu onomusa, moya kaNkulunkulu ophilayo, moya ongcwele, Jesu Kristu waseNazaretha, ndodana kaNkulunkulu, siyabonga. Busisa kube yilona loyo olalele ngoJesu Kristu ophilayo. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, babunsibando, uyavalelisa.
ube nosuku oluhle Dlalifa Izulu.